masikhanda isigubhu senhlanhla kumele ungitholele ubulongo wenkomo emnyama engakazi izale, ubuye ungitholele ithambo ade lidliwa umuntu odrive ibhasi. Ngathi lo muntu ngaba umuntu othutha izingane zesikole futhi kube yizingane ezabelungu namandiya. Abantu abamnyama noma bengaba babili nakhona futhi babantu abarish. Kuzoba ungitholele iqanda lenkukhu emnyama, ungitholele ubisi lembuzi ebuvu enamazinyana amabili, elinye lensikazi elinye lenduna. Ungitholele amasimbi ehashi, leli hashi bokuthi alikazi izizale libe bovu libe lecashaza elimhlophe esiphongweni. Ungitholele iqoqo ekade liphuma ngaphesheya mase libuya lashayisa imoto kube imoto emhlophe eshayelwa umlungu ongabaholelile abantu ngokuthi ucasukile mayisebuya washayisa leli qoqo. Ungitholele igundwane kube ukuthi igundwane lifikela lidla impuphu laseshawa ingane engahlawuliwe lafa. Ungitholele ubisi nengungumbane bese ungitholele ihlabathi seMoses Mabhida. Ungitholele ihlabathi esinyathelwe utisho omkhulu ade ethi singane efunda umatric ngokuthi ikhulelwe. Leyo ngane ikhuleliswa umuntu oyisecurity kodwa onganayo isira noma espayelwe isira. Bese ungitholela umjuluko womculi kaMaskandi othandwa yibo bonke abantu njengoKhuzani noma uMthandeni. Bese ungitholela bese uyabuya ungitholela ilokhu njani lapho unyethele khona isalukazi isihlala sodwa esiningelwe umholo. Ungitholele lo nhlabathi uzenayo la. Ubuye ungitholele unogwaja oshawe indoda ekade ikhuza umqombothi, ibuye ukhuza umqombothi lapho ade kuhlatshwe khona yafika yaxabana nabantu yasixoshwa. Bese ungitholele lo nogwaja lo. Ungitholele iphela elinenqola ngemuva ekade lidla amasi balishaya.